Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Ake sikhulume ngamaphupho abika ukugadlwa ngemithi ukugadlwa nje. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela usilandele usubscribe ku YouTube ukuze mase ngiphendula umbuzo wakho isheshe ifinyelele kuwena impendulo. Ukuphupha udutshulwa. Ukuphupha ukugwazwa. Lapho ke usukushawa njengezibhobo kwesinye isikhathi uthi umuntu ke ibhobo ziyamphatha emva kwalokho ukuphupha ulwa namanye amaningi kanti ke mawudinga ulwazi oluphelele ngamaphupho phuthuma ku YouTube channel yethu ufike usubscribe bese ubuza umbuzo ku comment ukuze mangifaka ivideo izongena ngokuphazima kwesi notification kuwena ekutshela ukuthi ke bese siyiphendulile impendulo yakho oyibuzile kanti ke uyakwazi nokungi-inboxa ngikunike inombolo ka WhatsApp la uzosibuza khona njalo ekseni uma ke kukhona umbuzo oba nawo nisale kahle.